ubuke bafu ungamusa ukutshela mina musa ukutshela umhlabathi. Ngiyakuthanda. Hawu, hayibo. Uqale nini ukuzizwa ukuthi uyangithanda? Manje mama uhlezi umbona yini mama Mazethe lo ngoba uthi ubuyahlala nangalapha ngakwakho uhlezi umbona. Angikaze ngamnaka mina kusho ukuthi yena uyangibona ngoba usuke nginakile. Mina angikaze ngamnaka mangihlangana nomuntu nje ngimnake. Ya. Shothi sibe nokuhlangana yena mhlawumbe anginothise mina ngaze ngamnothise. Ngoba uthi usisi futhi akasho ukuthi mama mhlawumbe umama. Ngiwumuntu active nginokumbuka khona lapha endlini. Yabo thothi ubhinqe ithawula bafu. Ngothi umbuka endlini wena usuke umbona ukuphi wena? Bafu ngisongilunguza ngenqamba manga. So ngimlunguza bafu eshaya ithawula lakhe limhlophe. Konke la kujwayele ibhinqe limhlophe bafu. Unokuphuma ngalo bafu. Umbone eshaya iwashing yakhe bafu. Engize ngisho ngenhliziyo ngaphakathi. Ithi kodwa Nkosi yami basakhona abantu besifazana abanje. Yabona into ukuthi ufele ngaphakathi. Kodwa uzusho ukuthi ngeke. Even eyala bafu. Even eyala bafu lapha kwakhe. Ubone bafu ukuthi le ntombi ikhuthele lenkosazana. Ngibingelele mbolo wevumani film lokhu mavumani waleka umhlabele nganawusoni madoda le phansi mangusithiwa kakhulu mntu egcikeni uyaphila mfowethu ungabambi nje ukubambela baba Ngiyaphila bhuti mina nenjani kodwa siyaphila ungakuyichaza nje mfowethu usho ukuthi yini ekubeka la ngalesikhathi yini enza usibhalele kuvumani film ngiqale ngichaze ngegama lami igama lami mina ngoSakhile ngiqhamuka ngale Shepstone ngogama lakhe kunosisi ongasekhaya. Usisi noma umama mina ngoba ungisendela isithomba kuyena umama usisi lo. Phela songomhloniphisa phela kodwa yena umama. Kodwa yabo ngoba nje intombi engiyibona ngiyithanda. Yabo. And futhi lo muntu lokho alibelethe. Uvela omunye umuntu kumina. Enesemthamo futhi lo muntu umakhelwane. Ngiyalibeka udaba kuyena naye. Alizwakali. So manje njengoba ngibhalele la ekhaya ngidinga usizo. Mhlawumbe ngiyakwazi nini ukuthi ningisize. Ngoba uthi waseshepstone umuntu uthina osendele isombe sakhe ethi uhlala eNewlands ngabe mhlawumbe uniqashile la ngoba uthi umakhelwane uniqashile eNewlands. Ya ngiqashile eNewlands okusuka mina ngisoshepstone mina. eNewlands ngiqashile. Ubuhlale nakuphi futhi? Ukuhlala kwami ngihlala nje nangala ko Chesterville. Ngihlala nangakhona lapho. Okay. Ungake nje uchaze uzizwa kanjani ngalomuntu? Angifuni uqamba amanga bafu. Umuntu ngamthanda. Ngiyamthanda lo muntu. Into eswangiphoxa kakhulu engakamithi. Bewukhona lokho. Wamietha. Kodwa ngakwazi ukubekezela. Yabo. Okay. Bengizwe. Yabo lonto. Ngingazi noma iqiniso yini. Yabo. Hayi. Usisi ngimbona nje umuntu orando usisi. Ngoba ngabona intombi. Ngikhulume nje iqiniso. Uthando vele inhliziyo ayiphakela umdala umncane umuntu. Kodwa bomthanda umuntu usuke umthanda. Africans ningazivumela lo muntu leyo sithi umsondeza la athi asondele nje ningisondezela yena my team ethi ukuthi manje awusho njengoba namhlanje usuke wazama ngaka kumtshela ekade ngizama bhuti uthini ngumtshela akayezwa into yami akayezwa ngazi ngibona ukuthi ngidlala ngaye noma mhlawumbe ukuthi kumele silima ngisazi ingakho nje ngivela sicela usizo khona la ekhaya mhlawumbe ngiyakwazi ukuthi ningixhumanise naye boniswane ungaza ngala ukuthi into yethu ima kanjani ngoba manje sengamtshela nami ngifuna nje uqamba amanga sengangambekela lo daba so nje manje sengicela nini usizo lweni sawubona uyaphila ungasondela nje asibazi abantu uyaphila mama Yebo ngiyaphila. Kube nomama ufana ungasondela nje. Sondela nje uhlala nje impela. Angazi noma cameraman wami kuvela kahle lapha. Ku right. Okay. Ungakumtshele bafu nangu usefikile. Sis. Sengikhathele manje. Ingidla ngaphakathi lento. Kodwa ngeke ngabhalela laba futhi laba lekatho bayasizana. Kodwa manje bengifuna
Ngibuke bafo, uma usukutshela mina, uma usukutshela umhlabathi. Ngiyakuthanda. Hawu, hayibo. Uqale nini ukuzizwa ukuthi uyangithanda? Manje mama uhlezi umbona yini mama Mazethe lo ngoba uthi ubuyahlala nangalapha ngakwakho uhlezi umbona. Angikaze ngamnaka mina kusho ukuthi yena uyangibona ngoba usuke nginakile. Mina angikaze ngamnaka mangihlangana nomuntu nje ngimnake. Ya. Shuthi sesibe nokuhlangana yena mhlawumbe anginothise mina ngaze ngamnothise. Ngoba uthi usisi futhi akasho ukuthi mama mhlawumbe umama noma ugogo. Hayi iyaphaphalaza ke lapho. Uyini kade wena? Ngomama. Oh, unangaka iminyaka? Hayi kahle. Mfethu ngakuchaza nje suku isikhathi singakanani umbona yini oyithanda ngayo? Bengichaza nje ngengiqambe nje amanga bafo. Kusesikhathi esiningi. And futhi emengimbuka ilentokazi oyibonayo bafuthi yabo le intokazi eright. Engifisa kuyami inhliziyo. Yabo. So bengilokhu ngimbuka ngifile ngaphakathi. Ngisaba futhi ukumtshela ngoba bengibona futhi ukumtshela kwami ngeke ungisi. Yabo lonto kofela usesigaba mhlawumbe sokuthi evele ngiphoxe. So manje ingakho ngithi ngicela usizo. Hayi impela nje hayi anginalo uthando lapho. Yini eyenza ungabi nalo la? Abantu besilisa sebengihate kakhulu. So nje manje into ewumuntu wesilisa nje ayisekho enhlizweni yami. Sebengiphoxe kakhulu. So nje hayi. Akukho engathi ngimthembisa khona. Angimthembisi lutho. Ngoba manje bafike bonke besho kanje. Uthi wena usubeka ithemba kuyena. Avela kulahlekela. Ngoba manje usabuthi uzokulahlekela hayi ngoba umthanda. No. Angisenalo uthando nje lomuntu wesilisa. Sekuphele lona. Ngabe kuhamba kanjani simo sakho la enyaweni? Hayi ngiright anginalutho. Imali iyakhokheka kodwa. Hayi sengayikhokha. Bafo nangu ukuthini ukuphawula kwakho ngoba umuzi esho kanje? Into engitshela yona kodwa sithando sami. Ngiyakuthanda mama. Yazi ngicela unginike ichance, unginike ithuba, ubone ukuthi nginjani, ngize ngani. Yakho la vele uqinisile asifanisi abantu besilisa, kodwa mina ubone ukuthi yini aze ngayo kuyami inhliziyo. Ngiyakufisa bandla ukuthi lelo thuba lelo unginike ungibone ukuthi ngize ngani kuwena. Yo kade ngangibanika abantu amathuba. Bekhuluma kahle njengawe. Athi mesefikile afika adla imali yami angishiye ngingasenalutho. So nje kunzima kakhulu ukukholwa lokho okushoyo nokukuthemba. Nanokuthi nje sekwavele kwaphela lona uthando lomuntu wesilisa enhlizweni yami. Yabo. Noma ngiyaphila sengiphilela iy'ngane zami nabazukulu bami kuphela. Omunye umuntu nje angisambekile enhlizweni yami. Ngabe ngoba bayaphoxana. Abanaqiniso. Ngabe kuhamba kanjani lapho komakhelwane? Umakhelwane abakucwasa ukuthi ngoba uthandana ney'ngane ey'ncane uthandana uyabashintsha labantu. Angihlangene nabo mina. Ngiyabona ukuthi kusho njalo. Yebo. Ngisho njalo vele. Angazi noma cameraman wami kusavela kahle yini. Ngikude kakhulu mina. Okay, manje bafonango eyikhulumela uthi nje akasahlangani nabantu besilisa njengamanje. Kuthini okwakho i-approach? Impendulo yakho. Awula magama abuhlungu impela. Kodwa ithemba lami ngililahlile ngoba ngisakuthanda. Enhlizweni yami ngiyafisa futhi ukubone lokho ukuthi ngimisela kanjani ngawe mama. Yini ongayenza nje mhlawumbe ehlukile? Azi mama, angazi ukuthi ngingathi kodwa into engakutshela yona mama, cela unginike lolo chance, lolo thuba. Lokuthi ubone mama sithando sami. Sokuthi yini engize ngayo kuyakho inhliziyo. Ungangifanisi nalabantu abahethayo nenhlizweni yakho. Azi baningi abantu bengithi ngibatshela ngawe. So mfethu nesibindi, kodwa ngithi inhliziyo yami mfethu ayiphakeme. Khona into engiyibonayo. Khona into engiyibonayo ukuba inhliziyo yakwazi ukukhuluma mama, ngoba eyikhulumela yona. Ubone sithando sami ukuthi yini engize ngayo kuwena. Already sekubiza ngesithandwa sakhe kodwa uyakushela. Hayi mina nje anginalo uthando lomuntu wesilisa. Yilona olingasekho shema angifuni umkhohlisi. Baliqeda nje. Yabo nje ngaphoqa uSandile. Ngathi ngisathi ngiphoqa uSandile ngaphoqa uMusa. So nje kwavele kwaphoqa naye lo kunye kwaNongoma. Hayi yeke lokho vele kwakuthuphetha lokho kwakwesangamela. Nje kwavele kwaphela nje konke.
wakuyisanganela lokhu bakaNongoma kwahlusha ukuphapha phaphile phaphile. Hey, Afrika yonke ube niyazi iy'nkinga esibhekana nazo nibaningi yabo. Abanye bake bakutext, abanye uzukhohlwa, abanye bakutext uthole uvele ulahlekelwe yifoni. Usuyaguma ukuthi khona umuntu wakutext okanje konje waye kanje uthole usakhona ukuphindela kuye. Manje nangu insizwa usuyinsizwa yena. Awumfuna umbuzo ukuthi unanga iminyaka ukusukela nini ekubona. Ngeke nje kuze kungisize ukumbuza ngoba ngisanalo uthando lomuntu wesilisa. Kuphele lona. Noma ngathi nje kushaya isikhathi sokuthi nje hayi ngisadinga lutho. Mawuthi nangu uthi bafa ufuna imali yakhe. Angizile ngemali yakhe, angizile imali yakhe. Uyasebenza wena baba? Bafa ngisebenza ngiyayohozela mina bafa. Ngiyohozela khona la emarenki bafa. Manager bafa. So willing wena willing ukumthengela amadanone? Bafo ayikho inkinga lapho bafo. For anything for yena bafo. For anything for wena. Yabo. Ngoba ngizongothando bafo. Angizile ukuthi ngizoqhaphaza inhliziyo yakhe, ngizodla imali yakhe. Uthi uyafisa ukuthenga lamadanone la nonwadla nomusa? No, mina ngisawadinga amadanone. Sesidlulile isikhathi samadanone. Ngisenalo uthando. Yini sufuna amahewu manje? No. Ama-Doritos? Hayi. Ngisafuna lutho nje. Nganele nje into ewumuntu wesilisa nganele. Nje akusekho nje nokuncane nje la kunyakaza khona mekhuluma. Mekhuluma nje kufana nokuthi nje uhlele uthela amanzi emhlane wedada. Ayagengelika nje. Usuyidlela imali yakho manje? Yebo. Mhlambe yini angayenza ukuze ubone usuyakuthanda? Hayi angeke ngize ngisho lutho mina ngoba vele uthando lakhe anginalo. Yabo. Uma nginalo uthando lakhe mhlambe ngabe khona bengizokusho. Manje akukho engingakusho. Yabo. Nje bade ngisho nje ukuthi mina angimazi. Yena uthi uyangibona mina ngaze nginothise cause into yomuntu wesilisa nje ngisayinaki. Manje bafo yini nje kuchaza ngayo ngoba unthi nokumbona? Bafo kuningi bhuti wami. Kuningi nje bafika ukuchazela ngakho ngoba ngithi ngiyamthanda. Abo ngiwumuntu active nginokumbuka khona lapha endlini. Yabo thothi ubhincithawula bafo. Ngothi umbuka endlini wena usuke umbona ukuphi wena? Bafo ngisongilunguza ngenqamba manga. Sokimlunguza bafo eshayithawela lakhe lemhlophe. Konke lekujwayele ibhinqe lemhlophe bafo. Unokuphuma ngalo bafo. Umbone eshaya iwashing yakhe bafo. Engize ngisho ngenhliziyo ngaphakathi. Ngithi kodwa Nkosi sami basakhona abantu besifazane abanje. Yabona into ukuthi ufele ngaphakathi. Kodwa uzusho ukuthi ngeke. Even eyala bafo. Even eyala bafo lapha kwakhe. Ubone bafo ukuthi lentombi ikhuthele lenkosazana. Ikhuthele bafo. Angisazi ngempela mama. Manje awusho awusabi ukuthi lapha kini bazokugxeka. Bafo anginendaba ukuthi mina bazongixheka. Kodwa nginendaba nawo bafo. Uthando lwakhe bafo. Angizile ngokuqhapha inhliziyo yakhe bafo. Okay fali ngimzwile bafo. Ukuthi bamphethe kakhulu abantu besilisa bafo. Mina ngizile ukuhetha kumuntu wesilisa. Ekhaya uhlala nobani baba? Mina ekhaya lami mina ngiqashile mina bafo. Ngiqhamuka ngale mina. Lutho bafo. Lutho. Yini edala ukuthi ungabi nayo intombi ngoba uzoshela umazesi? Azi bafo inkinga ukuphi? Yabona amantombazane bafo. Angazi akubela ngithini. Aya hey thanda. Yabo ngale ngakithi. Ibikhona benginayo. Ngayishiya. Njalo bafo. Yabo bafethu baze besho. Joda mfethu. Ngazwile imazi. Lokho umbuka kancane kancane ukuthi yini kubeke kuyena. Kusho ba la uqashe nabo? Lebe ngiqashe nabo. Yabo engivele ngibuke. Ithazi ngeke uyibone into engiyibukayo kulo muntu. Yabo. Ebofo even abo umuntu uzwe ingoma yakhe uzwe ukuthi iyamesha le ngoma kodwa Nkosi yami. Usuyecula ingoma ethini? Khona uma ngijole umuze icula bafuthi liyaloliwe. Oh, iqiniso ayithanda ngempela ingoma yaloliwe. Hayibo, mina ngithandela uMaskandi nawe uloliwe ngiye ngokucule nje kodwa ngithanda uMaskandi. Unanga uthi uhleze ezekupopola lapha ekuba umbathe ithawula uthini ngalokho? Mina ngisuke ngamnakile yabo. Ngisuke ngazi. Kushuthi yena ngoba usuke nginakile uyanothisa. Yabo. Awubona ukuthi ku-wrong wena ukuhamba ngethawula egcekeni abantu bakubuka bazoze balingane. Phela ngisuke ngihamba egcekeni lami ngazi ukuthi akho umuntu ngoba ngibeyile. Abazukulu bakho abekho yini abanye abafana abahlala bakho abaqashile mhlawumbe? Even abakuthiwa kamakhelwane bawubona bazoze babuke babone izinto ekungamele bayibone. No. Ngisuke nganakile nje lokho. Nanokuthi nje akusekho okudidiki ukumuntu wesilisa enhlizweni yami. Kuwo konke lokho akushoyo yena uthi uyayincengela kuwena akafune imali yakho bafu manje uzomnikeza imali? Bafu ngingamnika bafu.
Cha bandla angifuni nje ukuthi ngize ngimkhohlise. Angifuni imali yomuntu wesilisa mina. Ngiyakwazi ukuyiphilela. Ngesayidi lami. Awusafuni Angikaze ngaze ngadiphendela kumuntu wesilisa kuleyo ngaba khona nje. Ngizithemba mina. So nje abantu besilisa bayadlala ngathi. Athi umuntu methola ithuba lokuthi umnike ukuthi uyamthanda ayebese kubona ukuthi uyisilimi. Sekufanele adlale ngawo. So ingakho-ke nje ngingasenalo uthando lomuntu wesilisa. Selaphela mina uthando lomuntu wesilisa. yini embi nje embi kunakho konke yenza usuzukhohlwa abantu besilisa. Ayi izinto ey'ningi nje ezimbi abazenzayo. Afika athi umuntu uyakuthanda, athi mesedla imali yakho bese yabaleka. Ekugcineni uyajika futhi uyabuya mesebona akuhambi kahle phambili. Usefuna ukubuyela kuwena. Yini lento esuke isithi akabuyele kuwena. So nje mina hayi into ewumuntu wesilisa nje ngiqedile manje angisafuni lutho. Mina nje indaba yo-Ben 10 angisayingeni. Bangihethile kakhulu. Manje nje angisayingeni ngiyayisontela manje. Nginakela umndeni wami, ngiyaxolisa kakhulu kumndeni wami ukuthi ngithatha isikhathi esiningi ngasibeka ko-Ben 10 kanti bazodlala ngami bagcine sebengihate. So nje ngiyabonga. Ngeke ngizwe umuntu efika la kumina athi lo mama ungidlela ingane yami ungidlela indoda yami. Yabo njengoba ngikutshena angisafuni lutho. Angifuni lutho nje. Ngisuthi nganele ngidelile. Angifuni lutho nje. Sengikhohliwe nje. Into ethi umuntu wesilisa angidinga eduze kwami. Sengi-right. Abuhlungu mama Nomagama. Abuhlungu ngoba mina ngizwe ngothanda enhlizweni yakho. Angizile ngokuthi Mhlawumbe umbukeli uzoyibuza ukuthi indaba intombi zingaka indaba bafunga ungazami intombi ezinye ezincane. Ingoba ngiyamthanda lezi ezincane ngeke zinginike uthando. Leli engilibonayo kuyena bafu. Ngeke uthi bafu no understand. Ikhona bafu lokuthi uthi umuntu wakho umbone umuntu bafu. Ube naloyo nto kodwa uyibone ezinye ungamlutho. Yazi bengimbona bafu. Azibhlungu inhliziyo yami kodwa bengimisela ukuthi mina naye namhlanje soba ndawonye. No, hayi bandla sorry. Ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Ngiyakuzwela nami ubuhlungu obuzwayo. Kodwa ngeke ngikwazi ukukusiza cause sengadlala kakhulu abantu. Badlalile ngami abantu. Bengithembisa izulu nomhlaba. Ekugcineni umuntu adla imali yami qeda baleka. So nje ayi. Into yomuntu wesilisa nje angisenalo uthando lami. Manje noma ngingafika ongilingana nawe lutho. Ungafika uhamba ngebhanoyi. Uhamba nje impela uhambela phezulu. Hayi ngiyabonga. Usafuni lutho. Ngi-right manje ngi-right. Nganele nje. Ngisafuni lutho. Sekufike lesikhathi esishoyo ukuthi hayi sengisezingeni leli ukuthi ngingabe ngisafuna lutho. Akukho nokuthi chwe. Akukho nokuthi diki. Hayi bafu uyazwela. Ngizwa kahle impela. Kodwa inhliziyo yami ngeke ikhathale. Ngohlezi ngimthanda umuntu. Ngiyamthanda bafu. Ngoba nje bafu esikhuluma kanje kulungile mama. Kodwa wazi uzohlezi kuthanda. Ngiyakuzwa lokho kushoyo. Nami ngiyazwelana nawe. Ufike kabi ngesikhathi esibi la sekuphele khona. Africa, South Africa niyazibonela ukunjani emhlabeni umazese ucula ingoma kaMafikizolo ithi uhambe wrong siyanithanda kakhulu la nikhona mazetse usungakhululeka nje usishiye manje bafo kuyo yonke lento yini oyimisele ngayo ukuthi uyenze bafu ngeke ngiqamba amanga ngoba kuthiwa enhliziyo ayiphakela ithemba lilahle kodwa bafu bengimcabangele ngisho ama-gift lapha endlini yakhe nje bafu ngimthengele noma imbali bafu ngiphathi ngoba kuze umhla 14 February bafu ngifuna nje ngishaya ngama-gift nje bafu ewabone futhi naye bafu ngineshow ukuthi uzowabona ukuthi aqhamuka kumina yiphi way forward manje ozoyenza ayikho enye into bafu ngaphandle ukuthi ngimthengele ama-gift ey'mbali bafu ngcono ngivele ngoba ephela bomnyango wakhe bafu bese ngivele ngiyabhala bafu inothi ngifake phakathi bafu sezobona bafu ngoba ngimisele lo muntu wesifazane angifuni ngiqamba amanga Africa, South Africa yonke siyanithanda la nikhona noma ngabe ungaphesheya noma ngabe ukephi
Siyanithanda kakhulu. Manje sibona singagivi ngoba kuney'nkinga nyana nje Nkosi yami. Yabona? Nibe right. Amen.